Le ngqungquthela esiyibambe lapha ebhekisisa ulwazi lomdabu oluhlezi emqondweni yabantu bakithi naseyintweni eziningi abazaziyo eziningi zazo abangaziyelanga esikoleni kodwa bayifunde beyithatha ezizukulwaneni ezedlule nakubazali babo. Lolu lwazi ke luhlezi asifuni ligqibeke kodwa sifuna ukuba lusebenze ngendlela yokuba izigcawu noma izizinda zezemfundo ephakeme ezobuchwepheshe zikwazi ukusebenza zitape emtatshweni walolu lwazi nakubantu bangafi bashabalale nalolu lwazi. Lusetshenziselwa ukuba kwakhiwe amathuba amasha omsebenzi, kuthuthukiswe ezomnotho, kuthuthukiswe izwe lakithi nesifundazwe sakithi KwaZulu-Natal. Ngale ndlela ke sibona ukuthi ke lokhu kuyosiza ukwenza ukuba nathi sibe nomnikelo obambekayo nonomfutho okwenza ukuba ezomnotho zesifundazwe sakithi zithuthuke ziye phambili kubanjisenwe nabantu bakithi abantu bomdabu.